Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iForex. Thola impelesi yemali manje kababa udokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. Ubaba udokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi, akadayisi umshwalense. Siyabingelela baba udokotela babesizwe babojabulile umfana omhle njengekhehlela umzulu amancingisi. Namhlanje sithatha ithuba elihle sithi ake sibonge ukuthi ke ithongo lesigcine kuzobe la seza ivideo ke sisebhilidi Nedbank House Building sisemgaqweni ethe corner of Queen Street and Albert Street. Lapho ke shuthela khona. Namhlanje sinoma Khosi Undilongo 0638152660 0678885309. Ngizokwazi ukuthi nimthole lapho nina ke nithi nifuna ukukhuluma naye. Nive umuntu wamampondo ukuthi amampondo aphethe intoni. Kulo bingelela khehle. Siyabingelela babudokotela, siyabingelela kwisizwe sonke South Africa yonke ngokusazi kwa siyabonga futhi nokusebenzisana nabantu kahle kakhulu. Kulo. Ake singene kakhulukazi lana lemthini yokuvika izitha. Usayakha noma amampondo asebenzela nathi ayabona ahluleka baleka wawona futhi. Hayi babudokotela sawakha kakhulu umuthi wokuvika izitha. Abantu abaningi bahlushwa izitha. Zivela ngendlela. Ezinye izitha zibafuna ngeibhama, ezinye zibafuna ngemkhonto, ezinye zibafuna ngemithi konke lokho. Kodwa kubaleka kakhulu ukuthi umuntu angithinte sikwazi ukuthi alokho akuvike nje kahle, aqhubeke nokusebenza kwakhe kahle. Abantu bayinkinga umuntu uyasebenza usebenza kanti bayenza. Akuna umthelela ukuthi lento uvike izitha nje kanti nekhaya liqiniswanga ingakho abantu bechanasa. Kubalekile futhi ukuthi nekhaya liqine. Ngoba phela bashaya ngalana mabebona ukuthi ikhaya liqinile bazoshaya wena. Uma bebona ukuthi futhi ulula wena kanti ekhaya ungeneki. Futhi ngiyakarata ke le ekhaya kakhulu yokuqinisa ekhaya. 10 years iyaphela. Unganyakazi lutho. Futhi iyakuvala. Ake sibuke lento uyayiqinisa uyawenza konke lokho kodwa nali idlozi aligeziwe la ekhaya. Kuyinkinga kakhulu ke lokho edlozi babudokotela ngoba abanye abantu bashona bengageziwe. Labantu abasuke bezohlupha. Abanye abantu bashona kanti babethwasa bangaqedi ukuthwasa. Sebuya sebehlupha izingane la ekhaya. Okunye futhi kuyenzeka ukuthi umuntu kuthi kanti wabulala umuntu onedlozi. So lo muntu usehlupha yena abuya zohlupha ingane bengathi manje lo muntu ufuna kube khona ingane ezithwasayo la kanti into efuna ukulungiswa nje ufuna ukuphinde nje leli dlozi leli be right ukuze bakwazi ukuqhubeka nempilo ngoba manje kungabe ulungi kwedlozi kuyakwenza ukuthi umuntu angasebenzi umsebenzi obesebenza kahle kuvithike yonke into iphele kanti nanti into eyinkinga la esedlozi Ndilongo ngeke sikuthini siphumile manje ebusika singena ehlobo abantu bazoncela ijinga lo lahlobo uthini labantu abazobe abathi banenkinga ezihlobo zabo ezidlutshwala ngendlela njengacontroleka. Babudokotela kuyahlukumeza kakhulu ukubona ingane zisiphuza utshwala to iphinde futhi ishaya umzali masedakiwe ibulala amawini ibulala yonke into ekhaya. So umunye umuntu uphuza iglass eyodwa kanti lento yabayidliso ngaphakathi kuyena. So vela adakwe nje ngeminute adakwe into engathi kade ephuze igesi lonke. So nje umuntu lo njalo ngiyamlapha babudokotela iphele lonke. Angiyayiqeda nje. Indoda emali usayikhuluma umuntu abalayo. Indoda emali babudokotela ngihlukane nayo. Amamiliyoni babudokotela. Amamiliyoni. Sakha amamiliyoni sizama impilo. Hayi imali baba indoda emali babudokotela isatholakala ikhona. Isatholakala. Ayakapheli akangipheleli saphusha nje futhi abantu abaningi sebeyitholile bayisebenzisa kakhulu. Bayabonga futhi abanye bayabuya bathi bazama ukuthola futhi enye. Isatholakala babudokotela. Lelo ngisezwe ukuthi uphethe umkhuhlane nebase namhlanje. Ithi number bazokuthola kuyona. Ngitholakala ku063. Ungabathelele ngumkhuhlane. Hayi ukuhamba babudokotela umsebenzi phela umsebenzi yasihambisa kakhulu so sithi silana sibe singalana so ugcina ithini number bazokuthola kuyona. Ngitholakala ku063 8152 067 885391. Baba udokotela babesizwe babojabulile siyathobeka. Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iForex. Thola impelesi yemali manje kababa udokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. Ubaba udokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi, akadayisi umshwalense.